Our speaker, ngicela ukudlula la uDad John, njengoba untando kade sishilo, uDad John chapter 1 uverse 2. Hallelujah. Our theme verse, bazalwane, sono sambe ngayo. Hallelujah. Kuze kusho inkosi, hallelujah, ukuthi sesingashintsha. Hallelujah. Lifundeka kanje. Ukhona ophethe lesizulu ungafundeka? Ngokukajo likaJohane 3 chapter 1 uverse 2. Sithandwa, kunakho konke ngikufisela ukube ukuba ube nenhlanhla nokuphila njengokuba umphefumulo wakho unenhlanhla. Hallelujah. Hallelujah. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health just as your soul prospers. Hallelujah. Thizwe ngiyathandaza ukuthi uphumelele ezintweni zonke, uphile nasemzimbeni wakho njengalokhu umphefumulo wakho uphumelela. Haleluya. Esikuzele ukuthi imiphefumulo yethu iphile. Haleluya, haleluya, amen. Ngoba umzimba ukwazi ukuphila, haleluya, umphefumulo ungaphili. Haleluya. Izimo esibhekana nazo emphefumulweni zigcina sezi-affecta ngisho imizimba yethu. Haleluya. Sezi-affecta ngisho impilo yethu yakamoya. Haleluya. Umphefumulo, emphefumulweni ila khona ekuhlala khona ingqondo yakho, imicabango yakho, haleluya, imizwa yakho, haleluya, nentando yakho. Haleluya. Okusho ukuthi zonke lezi zinto ezintathu, ingqondo yakho, imizwa yakho, nentando yakho, haleluya, uma zingekho right, zingaphilile, awukwazi ukuthi kuphumelele nalokhu okunye. Haleluya. UPhilippians 4 uverse 8, bazalwane, siyasithola isixazululo uNkulunkulu asinika sona. Haleluya. Lithi izwi kaNkulunkulu, konke okuyiqiniso, konke okuhloniphekayo, konke okulungile, haleluya, konke okumhlophe, konke okuthandekayo, konke okutusekayo, noma kukhona okuhle, noma kukhona okubongekayo, zindlani ngakho, cabangani ngakho. Haleluya. Okusho ukuthi ukuze imicabango, ingqondo yakho ibe right, haleluya, cabanga ngezinto ezinhle, haleluya, okumhlophe, okuthandekayo, okutusekayo. Haleluya. Shuthi uNkulunkulu la uyasivezela ukuthi kumele sishintshe iperspective yethu, indlela esibuka ngayo, haleluya, nesibona ngayo, haleluya, noma sidlula ezimweni, haleluya, but ingqondo yethu siyishintshe, sicabange ngokuhle, haleluya, singafocus kulokho esidlula kukho, haleluya, singafocus esimeni esidlula kuso kakhulu. Haleluya. Lithi izwi kaNkulunkulu kwenye indawo, umuntu uyimphumela yemicabango yakhe. Haleluya. As a man thinks, so is he. Haleluya. So kubalulekile ukuthi ingqondo yethu sihlezi sicabanga ngezinto ezinhle. Haleluya. Ngoba kuyenzeka uma udlula esimeni, bazalwane, haleluya, usathana akwenze engazuthi nje ayisekho enye into esi-right nesi e-right, engathi nje isimo lesi futhi sizile sizoqeda ngawe. Haleluya, haleluya. Ukubone ngisho, for example, mhlawumbe uthole ukuthi awunayo imali, emqondweni wakho usuyathatha, uyabeka, uyacabanga, uyahlanganisa. Haleluya. Lokho kugcina seku-affecta imood yakho. Haleluya. Usuthola ukuthi usuyahlina, noma ingane ithi iza kuwena, haleluya, izosho something, usuyayithethisa ingane, usuyibhekisa le, uyabona, seku-affecteka nendlela obehavior ngayo, oziphatha ngayo, ngenxa nje yemicabango. Haleluya. And lokho uthola ukuthi sekulidela nokuthi ube ne-stress. Haleluya. Usune-stress ke manje, and uma une-stress usuphathwa yikhanda. Haleluya. Abanye badlana kakhulu mebene-stress, kuze bathole izifo lesokukhuluphala, i-obese. Haleluya. Uyabona ukuthi seku-affecteka nomzimba wakho ngento esuke emphefumulweni yakho. So ingakho kubalulekile ukuthi umphefumulo umphefumulo wakho uwugcine u-right. Haleluya. And uthola ukuthi vele uma une-stress awusakwazi nanokuthandaza kahle, usuthi hayi, angabusayi nasenkonzweni, vele uNkulunkulu akangisizi ngalutho nakho ngisasesimeni esinjena, uyabona? Seku-affecteka impilo yakho yakamoya. Haleluya. Awusayiboni into enhle uNkulunkulu angakwenzela yona. Haleluya. EBhayibhelini, bazalwane, kugcwele usizo lwethu. Haleluya. Leli verse nje ebengilikhotha luwusizo ukuthi nje ucabange ngokuhle. Haleluya. Uma ngenza i-example nje encane, ngisasanda kushada, bazalwane, uthola ukuthi umnyeni wami khona iphutha elincane elenzile, bese ngivele nje ngibone kuyilona nje kuphela leli phutha, konke okunye asakakwenza okuhle angisakuboni. So uNkulunkulu from there wangifundisa ukuthi angishintshi indlela engibuka ngayo. Haleluya. So leli verse eliku-Philippians 4 libalulekile ukuthi ushintshe indlela obuka ngayo. I had to remind myself konke okuhle umnyeni wami asekwakwenza, konke okuhle umnyeni wami akwenzayo, ngingabuki nje iphutha lakhe phela, ngoba lokho ku-erase konke. Usathane sekugcine sekuvalela, usubona nje leyo nto. Haleluya, haleluya. So umphefumulo wethu, bazalwane, kumele ube right, ngoba sigcina sesiphathwa yi-stress, ama-depression, zonke lezi zinto ngenxa nje yokudlula ngenxa yomcabango yethu. Haleluya. So siyabona futhi la leli verse uPaul uma elibhala ukuthi akabhaleli kahle kahle abantu aba-right, ubhalela vele shuthi abantu abadlula esimeni. Haleluya. Uma ethi shintsha indlela obuka ngayo nocabanga ngayo, haleluya, so kuyaveza ukuthi ukhuluma nabantu vele abasuke bedlula esimeni esithile. Haleluya. So kubalulekile ukuthi sishintshe indlela esibuka ngayo. Haleluya. Change even from the mentality yokuthi uzibone uyi-victim, haleluya, but uzibone as a survivor. Haleluya. Kuleso simo oseke wadlula kuso noma odlula kuso, haleluya, zibone njenge survivor. Haleluya. Abanye abaphili, haleluya, abanye bakhetha ukuzibulala. Lithi izwi likaNkulunkulu kwenye indawo, isimo odlula kusona kukhona nomunye oseke wadlula kusona. Haleluya. So manje usathane uyakuvalela ucabanga ukuthi nje le nkinga nje akekho omunye umuntu oyaziyo, akekho omunye oyi-understandayo, kanti liyasho izwi likaNkulunkulu ukuthi lesimo odlula kuso kukhona omunye oseke wadlula kuso. So akuwena kuphela odlula kuleso simo. So ushintshe indlela oyibuka ngayo, zibuke as a survivor. As abantu besifazane sidlula ey'ntweni ey'ningi, haleluya, futhi sithwele izinto ey'ningi. Haleluya, haleluya. But zibone as a survivor. Haleluya. Abanye bakhetha uku-give up empilweni, haleluya, ngenxa yezimo abadlula kuzo. Haleluya. Abanye bakhetha izidakamizwa, haleluya, ngoba bethi bethambisa inhliziyo, but wena usalana, usaphila. Zibuke njenge-survivor. You survived isimo wadlula kuso. Haleluya, haleluya. Sishintshe our perspective. Haleluya. Izwi likaNkulunkulu nje, bazalwane, linama answers ethu, haleluya, amaningi. Haleluya. And sithola ama references abantu abaningi, haleluya, akusifundisayo ukuthi shuthi uma umzalwane othile wadlula esimeni esithile, shuthi nami ngingadlula. Haleluya. EBhayibhelini kukhona ngisho seke wareyishwa. Haleluya. EBhayibhelini kukhona ngisho uDavide, ubaba wakhe wayengamthandi. Haleluya. Baningi abazalwane be-rejection eBhayibhelini. Haleluya. Kukhona ngisho sekwalahlekelwa abantwana bakhe, haleluya, uJobe. Haleluya. So eBhayibhelini zikhona iy'mpendulo zethu, lukhona usizo lwethu ezwini likaNkulunkulu. Haleluya. Kukhona ngisho iy'ntandane, haleluya, ezwini likaNkulunkulu. So izwi likaNkulunkulu luwusizo lethu. Haleluya, haleluya. So nje ngizothi kuwe namhlanje, before ngisuke la ngizo introduce i-speaker, ngizothi kuwe sukuma uthabathe uhlaka lakho uhambe. Hallelujah. Get up, take your mat, hallelujah, and walk. Hallelujah. Usakhona. Hallelujah. Hallelujah. Umoya ongcwele usibize kule nkonzo. Hallelujah. Ngoba unezinto ezinhle akuhlelele zona. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu uready. Hallelujah. Ukuthi ahlangabezane nezidingo zakho nokuxakeka kwakho. Hallelujah. uNkulunkulu uready. Hallelujah. Ukuthi azokusiza. Hallelujah. Into ukuthi wena are you ready yini ukuthi wamkele usizo oluvela kuNkulunkulu. Hallelujah. Inkonzo enhle kakhulu lebazalwane. Hallelujah. Hallelujah. But without any waste of time, bazalwane, allow me to introduce our special speaker. Amen. Amen. Hallelujah. Ngizocela nje sisukume as si-introduce i-speaker. Hallelujah. Hallelujah. Igama lakhe uNomusa Priscilla Zondi uMamtolo. Hallelujah. Ungumntwana kaNkulunkulu, usindisiwe. Hallelujah. Ukhonze ebandleni iReformed Church. Hallelujah. Under the leadership of Reverend Sithole. Hallelujah. She graduated from the University of KwaZulu Natal. Hallelujah. E Howard College. Hallelujah. In Bachelor of Social Work. Hallelujah. Usebenza ka Department of Social Development eNew Hanover. Hallelujah. And uyaqhubeka nezifundo zakhe eUnisa, wenza iMasters of Social Work. Hallelujah. Usebenze as a social work for 13 years. Hallelujah. Uyabona ukuthi uhanjelwe kangakanani FPC. Hallelujah. Singayishaya nje izandla zethu ezinkulu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah.